Phela nantambama i-Block of God kungumhla ka-16 August. AmaKhatholika amaningi abuthene, amanye abebuthene emini agoduka, amanye azobuthana ubusuku bonke. Khona umntwana wakwasho la enkundleni zokuxhumana. Le mikhosi kumele ibe khona neyasemini ngoba abanye impilo ayibavumeli. Abanye bagade abantu abagulayo. Bengathi ngaba khona emini mhlambe kwenye indawo lapho bangakwazi ukuya baya khona. Bese babasebusuku ngobahlala ubusuku bonke. Nathi siyebusuku sibheke isimo sempilo. Ungayi lapha usubuya nemoya, usubuya nani. Ukade uthi uye enkonzweni. Senzitho okokuqala ukugada lokho asithi akona uThixo kuyimizimba nomphefumulo. Hhayi-ke into engifuna ukukhuluma ngayo ngizodonsa vele ngoba iyadonsa. Indaba yalo mikhosi yokwenyiselwa. Qale lapho, kwenyiselwa, passive voice, hhayi ukwenyukela. Ukwenyiselwa kukaMaria ezulwini. Ngithi angikufake la ngoba imvamisa ngisho sesikuwona ayikhulunywa le ndaba. Kuye kukhulunywe nje ngey'qubulo, kukhulunywe nani. Kodwa kungakhulunywa ngale ndaba yokwenyiselwa. Ngisho iculo lakhona, mangibuka ubukhosi onabo Maria. Asivamile ukulizwa, siza bonke okunye. Amaculo-ke kaMaria ngivamisa nawo abakhona besibili. Anda-ke amakhorasi angahlanganise lutho nalo mkhosi. Ake siqale-ke mhlambe ngokuthi indaba yokwenyiselwa kaMaria ayikho eBhayibhelini. Not there. Akunasimanga-ke lokho, kuningi okungekho eBhayibhelini. Yikho laphaya evangelini ngokaJohane chapter 20 verse 30 kuya 31 inamazwi athi ziningi ezinye izibonakaliso uJesu azenza phambi kwabafundi bakhe engalotshiwe kule ncwadi. Kepha lezi zilotshiwe ukuba nikholwe ukuthi uJesu Kristu unguKristu indodana kaNkulunkulu, nokuthi nikholwe nibe nokuphila egameni lakhe. Phinde futhi ka-21 verse 25 second ending. Kukhona nezinye izinto eziningi uJesu azenza. Ukuba bezingalotshwa ngayinye, ngithi nomhlaba wonke ungebe nandawo eyanele yokugcina lezi zincwadi ezingase zilotshwe. Kukhulunywa ngendaba ngoJesu ongumlingisi ngqangi, lokhu esithi starring. Naye akubhaliwe konke akwenza. For example, we don't know ukuthi kwakwenzekani kuJesu from ethulwe ethempelini to age 12. From age 12 to 30 eqala ukusebenza. So we cannot say abanga nale minyaka wangenzeka lutho, but it's not there in the Bible. Lokho kusebhayibhelini sifakele ukuba senze ngamasindisi. How much more ke kubalingisi basekeli, lokho esizothi supporting cast. So Maria phela bayi-supporting cast. No, siyafana abapostoli, bonke nabaseTestamenteni lokuqala. Indaba ingoJesu, isafihlekile eTestamenteni lokuqala. Indaba engoJesu isimbuliwe eTestamenteni lesibili. Bonke noPawuli ngisho bangabhala iy'ncwadi ey'ningi bangabalingisi basekeli. So akunasimanga-ke ukuthi indaba yokwenyiselwa kukaMaria ezulwini ayikho eBhayibhelini. But now ake siphinde sithi ukubheka. Uma sithi into isebhayibhelini sesisho ngendlela ey'ndawo ukuthi ikhona explicitly ngokusobala, noma ikhona as a principle, secundum scriptura, noma ayiphikisani nokusebhayibhelini, non-contra scriptura. Sehliseke sentweni ngiyaphi noma. Now kumele siyibuzeke indaba yokunyenyisela kaMaria. Sesishilo ukuqala number 1 ukuthi ayikho explicitly. So iyayifollowisha yini imigomo yeBhayibheli? Okokuqala khona indaba yokuthi umuntu uyanyuswa enyuselwe ezulwini. Mhlawumbe uJesu wanyuka yena.
Siyafunda ngo-Enoki encwadini kaGenesis owasithwa uNkulunkulu. Siyafunda ngo-Eliya encwadini yamakhosi naye wasithwa zinqola zomlilo. EkaMose ayicaci-ke kahle, abanye bathi wangcwatshwa uNkulunkulu entabeni yeNebo, Deuteronomy 34. Abanye bathi wasithwa, ngeke siyibaleke leyo. Uma ufunda encwadini kaJuda siza ukuthi isidumbu sakhe sasibangwa uMikhayeli, esibanga noSathane. So as a principle number one, kuyenzeka umuntu anyuselwe ezulwini umzimba. Na masifunda indaba uMaria evela kokuqala encwadini noma esefeni sokuqala sencwadi evangeli ngokaLuka kuthiwa wena ogcwele igracia ogcwele umusa, highly favored. And uMaria uphila ubungcwele, ngisho engathi uJesu uyamphika ngokukaLuka 8 ubani umame noma lapho umama ekubusiwe isizwe sakuzalayo namabele anginelayo athi yebo kodwa ubusise kakhulu logcina ozizwe kaNkulunkulu aligcina. Nalapho beyombheka besethi ubani umame ubani abafowethu athi labo abenza izwi likaNkulunkulu, those who do the will of God. And uMaria does excel that, incekazi yenkosi akwenzeke kimi njengosiya yakhe. And ize singamboni kakhulu phakathi nendawo, simbona mhlawumbe eduze kwesiphambano, kodwa siyambona ngisho uJesu sehambile ukuthi umkhombisa ukuthi ugcina intando kaNkulunkulu, uhleli phansi kwezinyawo zabapostoli ababebekwe indodana yakhe babaholi bantu. Akuzokuvuli ukuthi hayi ingane yami le. Abantu besifazane gadani uma ukuzokovula. Yikho nje mhlawumbe uPawulu athi anothula. So siyayithola futhi i-principle, okay, yokunyiswa komuntu esidlulile la. Siyayithola futhi i-principle yokuthi umuntu angaboli. Khona abantu abangcwatshwayo bangaboli ngoba bengcwele. So uMaria yena kuthiwa akakubonanga ukubola ngokuthi wanyuselwe ezulwini. So amaHubo 16 verse 10, ngokuba uyakuyekela impilo yami kwelabafileyo, nokuba ongcwele wakho angeke akubone ukubona. Ngakho inhliziyo yami iyathokoza nomphefumulo wami, ngisho nomzimba wami uzohlala ulondekile ngokuba uyekela impilo yami kwabafileyo, nokuba ongcwele wakho abone ukubona. Sikhuluma ngokubola-ke nokuhlala esimeni. Yazi-ke ukufa nokubola umphumela wesono. Okusobala ukuthi uMaria ayikho irekhodi yokuwa kukaMaria. Ikhona eyoPawulu, ikhona eyoPetro, ikhona eyobani, kodwa ayikho irekhodi eBhayibhelini yokufa noma yokona kukaMaria. So it is possible. So noma ufunda futhi incwadi yokuqala kwabaseKorinte chapter 15 yonke nje mayelana nokuvuka kwemizimba ekuseni. So now iqhamukaphi? Ibekwa njengemfundiso engaqheguli, dogma, ngo-1951 uPapa uPius weshumi nambili. Uthi-ke mayibeka le ndaba kaMaria khona, uthi umame kaNkulunkulu ongenasici, uMaria oyilivirigo laphakade, kuthiwa ivirigo engamzala uJesu wayivirigo esemzele, eseqede impilo yakhe lapha emhlabeni, wenyuselwa ezulwini umzimba nomphefumulo. Uyithathaphi le nto? Lokhu engiqaphela unumber 44 wencwadi ethi Mrs. Sentimus Dei. Ngiyifaka mhlawumbe uma ngikhumbulile i-caption, i-publication, ingane. So uyithathele okokuqala lo mkhosi noma le imfundiso esukela ngasekuqaleni kwebandla ngamakhulu lengaka okungenani lesibili ibandla laqala, second century. And it has always been there. Kuyabonakala izinkonzo eziqondene nayo, amamisa, imigidingo, kuyabonakala amasonto aqanjwe ngalo mkhosi, kuyabonakala indawo, amadolobha, intoni okuqanjwe ngalo mkhosi. Noma sifunda incwadi zababhali, ama-theologians, oPapa, obani, bayakhuluma ngale mkhosi. It has always been there. Hayi ukuthi iqale ngo-1961. Ngo-1961 isibekwa njengemfundiso engaqheguli.
So-ke ngo-1951 uPapa uzuthatha lesinqumo ngoba kuqhamuka iy'celo emva kokuba kwakumiswe umkhosi wokuthathatha okungenasici kaMaria owamiswa ngo-1851. Kwabe sekuba nezicelo ukuthi-ke ukuhlangana noma ukuqala kwempilo kaMaria thathatha okungenasici, Immaculate Conception, sengichazile. Ake ngichaze-ke noma ngiqinise ngokungaxeguli ukuphela kwempilo yakhe yasemhlabeni. Wathatha engenasici, kwaphela kanjani? Ade sisho njengamakholwa kusuka nge-2nd century ukuthi waphela ngokwenyuselwa ezulwini. So uPapa wayesekhipha iy'ncwadi, ade bekhona nje bekuyiminyaka kukhishwe kuzoba ne-synod of the family, kwakhishwa iy'ncwadi, kwagcwaliswa ngisho ey'godini, ngisho ey'gqemeni, ngisho pikisho ubaba phezulu. Nangalowo nyaka yakhishwa kanjalo. Mhlawumbe la maJalimane beniwathanda kakhulu kanikanga nini maniphila ngalesi sikhathi thina sasingakaphili. Kwakhishwa iy'ncwadi okwamele ziphendulwe yibo bonke abantu ebantwini. Njengoba kwekuhlangane imihlangano yezibongo ukuthi thina siwomadlokovu nakho kwethu siphikisane sivumelane kuze kube siphuma nokuhluzekile. So uPapa uthi emva kokulalela laba nokulalela iy'fundiswa zokholo nokubuka umlando lo sengiwubalile, naye-ke esehleli phambi komkhuleko ethandaza ecela umoya ocebileyo, useyamemezela-ke ukuthi uMaria wenyuselwaphi ezulwini. Kuningi-ke okwenza ukuthi lokhu kuzwakala. Lokhu ebengisakusho statistical argument, historical argument, affirmation or unanimous agreement argument. Kodwa sesingaqhamuka ne-liturgical argument. Kodwa sesingaqhamuka ukuthi ne-archaeological argument ukuthi akaze kutholakala amanembe relics omzimba kaMaria emhlabeni. Akaze kutholakala. Kunenye argument allegorical interpretation of scripture noJesu wayesebenzisa ukuhumusha iBhayibheli ngendlela e-allegorical, angazi ngichaza ngithini. Iyamveza uMaria njengendlwana yesivumelwano. Manje-ke i-argument ithi ngeke indlwana yesivumelwano eyathwala uKristu ngokuphila konke wavuka kwabafileyo wenyukela ezulwini ingaphenduka ukudla iy'nkonzo zama-worms, kwezibungu noma kwezimpethu. Kunenye-ke i-argument from parenthood ukuthi iy'ngane zenze okuhle ukuhlonipha abazali babo. uJesu-ke wayengahluleka kanjani ukuhlonipha unina ngokumqhelisa ezulwini njengoba kusho isigaba sokugcina serosali lobukhosi, uJesu yamqhelisa uMaria ezulwini. More logical. Kube khona i-argument ecclesiological, i-argument ihamba ngomoya webandla ukuthi lento ilokhu yayikhona, ibanjwe abaningi, ibanjwe yonke indawo, ebandleni athi umpostoli uPawuli ebhalela abaseThesalonika liyinsika nesisekelo seqiniso. Kholo olwalubanje lolo. So ngamanye amazwi-ke bafowethu, ukwenyuselwa kaMaria ezulwini ngawo wonke la ma-argument kuyinto ekhona. Na uPapa-ke njengomalusi webandla elikhatholika useyibeka-ke ngo-1951 ukuthi wena-ko kade ungayikholwa, ngiyasho mina njengobelusi, ithini umthandazo, ngiyakholwa yilokho ibandla eliyingcwele elikhatholika elisambulele kona elithi akukholwe yikho. Kholwa lokho ngoba wena isinye singephambeke Jesu wamyandisa. Sesinomkhuba omningi-ke wamakholwa ayikholela lokho okuthandwa yikona noma okushunyayelwa abafundisi abathandwa yibona, okunye bangabheki. Yikho bengazifuni ikhathekizima manje. Manje bakhuluma ngekhathekizima sibabulele. Ngabe emhlangano mangawakhombisa esakhiweni sesexatshenwe. Sebokuthuka ngazo zonke iy'nhlamvu. Usho into nje abafanele abayazi ngoba bafuna ukwenza ngamakhanda. So uthi uPapa mina ophethe ibandla, mina okhethiwe, sengiyasho-ke manje ukuthi-ke ongakholwa lokhu useyikhiphile ebunyeni bebandla elikhatholika. Uke wathi omunye uFata, ngizomusho nje, Fata uKhumalo ebhalile ngoba bebhale in public WhatsApp
status. But baningi abantu abazigqajayo belokhu besiba amakhatholika kodwa makungathiwa tick box yobukhatholika dololo mhlawumbe bawo 20% Catholic sekosiza i-ontology yamasacramento nje kuphela no-ecclesiastic. So-ke okugcina lo mkhosi uPhapha uqagula ngoba kumele sithathe ne-context emva kwempi yesibili yomhlaba. Kade ikhona impi yokuqala yomhlaba iqale ngo-1914 yaphela ngo-1917. Yaba khona impi yesibili yomhlaba iqale ngo-1939, 1945. Zozimbili lezi zinto zomhlaba zakhombisa ukulinyazwa nokunganakekelwa kwempilo yomuntu nesithunzi somzimba womuntu. The resurrection of the body through the death and resurrection of Christ was being challenged by indlela amazwe ase-Europe ayizibiza ngokuthi angamazwe amaKristu ayetreat-a ngayo. So-ke ukuvezwa ukuthi uMaria-ke mhlawumbe uJesu ngoba uNkulunkulu whatever na uMaria waba umuntu wazalwa nje uJoakim wazalwa na u-Anna ngendlela ejwayelekile yokuhlangana kwesilisa nowesifazane. Kwase kodwa uNkulunkulu wafika lapho wathi sona singabikhona-ke lokho-ke special. Umanyukele ezilini ukuthi nemizimba isinyukele ezilini njengoba kufundiswa ibandla kutholakala kokuqala incwadi nokuqala baseKorinte chapter 15. So i-context yayo-ke ukuhlonipha imizimba yethu. Uma sigubha lo mkhosi kumele sikhumbule ukuthi kumele sihloniphe imizimba yethu ngoba isazoya kuphi ezulwini. Angiqede-ke bafowethu ngephutha elithi uma ukuthanda kwethu uMaria kungasiyisi kuKristu, lokho ukwenza uMaria isithixo. Ngisho ngesizwe Mariology that is not dependent and leading towards Christology is Mariology. Ingane zamaria encane zisho kalula lento lemfundiso siya kuJesu ngoMaria. So uma siphelela kuMaria something is wrong. Naye wakusho emshadweni wasekhane ngokaJohane 2, yenzani lokho aya kunitshena khona. Ubani? uJesu, hayi uMaria. uMaria osipointer uJesu. So-ke amakhatholika amahle asimthanda uMaria. Mhlawumbe abanye abantu baze bamzonda uMaria ngoba nathi sesisuke simphakamise too much. Kanti uMaria yena usikhomba kubani? uJesu. Baze abantu-ke babe nalento ekuthiwa iMariophobia. Hayi ngoba bengamthandi kodwa ngendlela thina siqamba amanga sithi eRosalini sithandaza kuMaria. Cha, iRosali silithandaza noMaria. Njengoba kubhalwe encwadini yeZenzo chapter 1 verse 13. So sengathi ungaba muhleke lo mkhosi. Ngithemba ukuthi lokhu kwami okuncane engikufakile kuyakunisisa. Kwamukeleni kahle. Nikwamukele ngokuzithoba. Nikuhluze nangengqondo. Niziyamise emibhalweni eyingcwele eyimfundisweni zebandla elikhatholika. Kungayi ngemiswa nje kuphela. Ngoba if you don't know, researchile, yafunda, i-document munisi sentimus deus nama-references akhona mayelana nalo mkhosi. uNkulunkulu anibusise ngegama likaYise benendodana nomoya ojabulela. Glory to Jesus and honor to Mary. Udumo uJesu Maria emakhasini. Amen.